everyone, welcome back to Sunday Live Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Uthando Nesthembu season 7 episode 6 guys. Lena ke kade dlala phana ke ku1 Magic esazodlala kumzansi Magic ngolwesine. Namhlanje guys sikhuluma ke ngoMakhumalo kanye ke noMayeni. Uyabona into eyenzeka phakathi kwala amakhosikazi kaMseleku uMayeni kanye noMakhumalo is deeper than what we see on camera guys. Umayeni nje futhi akakwazi ukupretend, akamfuni uMakhumalo futhi akazenzisa, akekho futhi umuntu oyomshintsha umqondo ngalokho, noma angazama kanjani noMakhumalo ayi ngeke bandla kusalunga awachithwe ke lawa manzi. You guys remember ukuthi on the previous episode uMayeni mentioned ukuthi umpilo wayengambizi ngokuthi uma memeza wengasabele athi ma noma ezinye ingane zazithi ma wevela athi yebo, bese thi ke kwathiwa wena ngingakubizi ngoma. Azange zachaza guys ukuthi ubani owasho kanjalo, but nje wakubeka lokho kule meeting ababe nayo. Then uMakhumalo guys being uMakhumalo wathi no, I want ukuthi mina noma inihlale phansi silungise izinto yabo sibe right and yabo. So she decided to invite uMayeni and uMayeni badla shem weza, but ekukhulumeni kwabo wakhombisa nje ukuthi cha yena akayingeni yonke into yakhuluma ngayo uMakhumalo. Wathi mina nompilo sahlala phansi sayikhuluma leyo nto leyo, so angazi asikho isidingo sokuthi uzungibize lana uzohlala phansi ungimoshela nje isikhathi. Guys, uMakhumalo tried ukuthi ke balungise nale beef ke that we normally see between them laphana ke kwi TV, but ke uMayeni hayi cha akahlangene futhi ngicela ukuthi kada amkhipha nje uMakhumalo enhlizweni yakhe. uMayeni ke guys utheke kunezinto ezenziwa umuntu ngamabomu, mayisebona ukuthi yena useyathanda ukuthi zilungiswe bese funa ukuthi wonke umuntu abe right bese ziyalunga lezo zinto ngesikhathi salowo muntu. So nje yena wathi uyakwazi ukuthi aphile nokuthi umuntu akazwani naye futhi akwemukele lokho. So ubona ngazi ukuthi cha impela uMakhumalo nje ummoshela isikhathi, angazi angibize ukuthi ngizohlala naye la ngizongikhulumisa lonto leyo, ayi ngimoshela isikhathi ngampela. So guys, lokho ke kushiya ama viewers ke ezibuza ukuthi ke lamakhosikazi kaMusa Mseleku kanti abangane kangaka. Abaninye bathi ke uMayeni akaza amemukele uMakhumalo kuLesthembu, abanye bathi uMakhumalo uyathanda ukuzenza uprincipal lapha ke kwaMseleku, uyathanda nje ukuzenza uthisha omkhulu kaMseleku, ufuna ukulungisa yonke into. Bathi ke cha akahambe kwilane yakhe ayeka abanye abafazi baphila impilo yabo ngendlela yabo. The other theory guys yokuthi ke uMayeni yokuthi uMayeni angamthanda uMakhumalo ukuthi ke uMakhumalo waye umngani kaMasawulu, uMasawulu oyomna kwabo kaMayeni, which I believe guys ukuthi babengazwani nabo. uMakhumalo dated uMusa Mseleku eyingane yasendaweni. Kulo mnyama uMusa Mseleku wabona uMangwabe owaye umngani kaMayeni, wamshela uMusa, uMangwabe wamqoma uMusa, and uMakhumalo was omunye wabantu owayenza sure ukuthi uma uMangwabe kanye noMseleku bayabonana. Khona nje akamenshina khona ukuthi she used ukuthi abashiye endlini ukuthi mangabe uMangwabe afika vakashi bese uMakhumalo bavula ispace ukuthi ke banga continue with whatever le ababezoyenza lapha endlini yakhe. Webanika nje isikhathi ngoba akekho umuntu owayenika uMangwabe isikhathi sokuthi ke abe noMusa Mseleku. So guys, zonke ke nje lezo zinto lezo zithi zikhomba ukuthi wayengenandaba nemizwa yabanye abafazi. Manje mayiseke esezama ke ukuthi ke I relationship yakhe ibe right nabo, kunzima for bona ukuthi ke bam accept because indlela angena ngayo mshade nangendlela ke okwathi bengizwani bona ngaphakathi, waphinda futhi allow ukuthi uMseleku ahambe ayothatha uMangwabe owaye umngani ke kaMayeni. So guys, nangesikhathi ke uMseleku ethi ufuna number 5, uMakhumalo was the only person oyivumelana naleyo nto. Bonke abantu bethi cha sifuna number 5, but uMakhumalo eyedwa eyi1 wayethi nje ayinana inkinga makuthi ubaba ufuna unumber 5, it's okay angamthatha yena kanankinga nalokho. So lento imenza ukuthi ke abanye abafazi bangamthandisisi nje ngenxa yalendlela ke ayenzayo ukuthi she's pleasing kakhulu uMseleku, which is something ayizele yona ke laphana ke kulo wamndeni. Angazi ke guys bakithi ukuthi ke uShibase angazi ke guys ukuthi 19, but uShibase nje ukhale ngokumoshela isikhathi wathi nje emva kwalokho wasukuma wahamba akanandaba namakhamera ke guys. uMayeni akanikani ngisho ihagi, usukume waphuma njengomphefumulo uphuma ke emzimbeni wathi ayichathobile ayikho nje into ubungibizele yona, ayikho ubungimoshela nje isikhathi. Kodwa ke into zabo guys azikalungi futhi angazi ukuthi ziyoke zilunge yini, ikube kulunge yini lapha phakathi ke kwabo. Abantu bathe uMakhumalo akayeke ukuphusha abantu
abantu akabayeke nje abantu baphile ke impilo yabo. Yeah guys, angazi ukuthi uthini wakho umbono, but do leave your comment below and share your opinion. Bye.